Sobukosi Ukwele Ikasimulo Ekomomo Enamana Utuswa Omi Pagante Isikelosi Situmisa Imini Nobusu Open your mouth and pray wherever you are. Open your mouth. Thank you, Jesus. We give you honor and sorrow. We give you the adoration. We give you the glory. We give you the praise. You are worthy. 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 Silalele khuluma nathi silalele khaya basa izwi lakho lingwele yaphila izwi lakho likhalipha udlulingebe khalipha labothi zophila okamalo buyise usiqondise silalele khuluma uNkulunkulu wethu phila. Thank you, Jesus. Let's clap hands for Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We may be seated right now in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Our God is holy. Fundisa ukuhlelo enhlizweni yamazwi. Ukuthi ugcwele. Uyabona noma ngathiwa khona onkulunkulu obaziyo. Ekho njengami.
nginokholwa ukuthi lo nkulunkulu engikhuluma ngaye owathi ukhona afika kwindawo wathi ngiyabona kunonkulunkulu enimkhonzayo we-altar engazwile i-altar lonkulunkulu ngazi wathi ngifuna ukukhuluma ngani bazalwane khona ozobona unkulunkulu emva kwanamhlanje khona ozobona unkulunkulu. I don't want to ruin it. Ngifuna silithole kule flow ola khashena bathi Jesus nandi kukhonza baka uNkulunkulu abekhona phakathi kwethu. The presence of God is in this place, therefore it's a guarantee awukwazi ukuphuma impilo yakhe isafa. Jesus bengithi uzoshaya izandla awukwazi ukuphuma noma wena ungathanda ukuphuma ekwenzeni ukuthi uphuma usafa. Kingdom greetings to the first lady, my beautiful wife. Tell us Kingdom greetings to Mfundisi Mthweni nonkosikazi wakhe ibazama ngezandla bazalwane. Abafowethu bafuna ukusabutha Pastor elect Sibanyoni egameni lika Jesus Nashayizandla. Kingdom greetings to Umvangeli Evangelist Siyabonga Johannes Lukhele. Tell us izandla. Kingdom greetings to Bishop Mahlangu simshayela izandla egameni lika Jesu. Greetings to the leadership abafundisi abasivakashele nebandla lonke egameni lika Jesu. Amen. As the culture of this house, we honor the grace upon the man who is sent. Ngoba siyalihlonipha ugcobo nomusa uNkulunkulu alibeke phezu komuntu amthumileyo. uNkulunkulu emhlabeni usebenza ngomuntu. Ula unemibuzo, ula gogo Sibanyoni uyathandaza ubona ngathi uNkulunkulu akabuzwa. Kodwa namhlanje kuyofeze ku-Amos 3 verse 7 uNkulunkulu akenze lutho akavezanga imfihlakalo enqekweni zakhe abaprofeti bakhe. Khona ula Jesu ngenqeko yakhe ukuzophendula wena nokuzoprofeta empilweni yakho. Alibonge igama lenkosi. Ni right bazalwane bam. I have a brother of mine ndoda kaNkulunkulu esetshenziswa uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Wayekhona the day I got married. Hallelujah. Mangishada kwashumayela yena ngendlela epowerful izulu lehla. Hallelujah. Bowazi ukuthi uma ngiletha umuntu yakho anointing usuke ehamba noNkulunkulu ngoba kunabantu abahamba nabantu bese ke nabantu abahamba noNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. He is a man from God, and I believe ukuthi naye namhlanje the heavens are going to kiss the earth through this pulpit. Amen. Jesus. He has a message from the throne leading a church. Victory, right? Victory Tabernacle, right? Yeah, Victory Tabernacle at Johannesburg, F4 Loras. Hallelujah. Shati lego nonkosikazi oyedwa nikhona bazalwane. Amen. UNkulunkulu ubone kube kuhle ukuthi namhlanje sikhonzwe uye. Bakhona ba ready for izwi likaNkulunkulu. Are you ready for the word? Ladies and gentlemen, help me to welcome on stage ngokushaya izandla ulilizele Apostle T.W. Mkhize. Hallelujah. Amen. Okay, hallelujah. Amen. Singahlabelele kancane sisi. Shaye nje kancane ngithela amanzi ami kancane nje. Hallelujah. Oh, be lifted above all other gods. He lay our crown.
of God. Hallelujah. He's an amazing glory to Jesus. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Mighty God. He is in our midst. Hallelujah. Ukona yena. Jesus. Thank you, Jesus. Ukona. Ibraha sota. Ukona mazaba. Jesus. Elamando kabro shata. He is in our midst. Hallelujah. We are hamba jaya. When you read the book of Revelation, it says the one who walks among the candlesticks. Hallelujah. We are hamba in his church. Hallelujah. And let the Bible mali mchazi nyawo zakhe. All I just hallelujah. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Ngibingelela amadoda ngapha. Bahlali bagcina namhlanje aqale nganisabonana. Hallelujah. Nishaya insimbi. Hallelujah. Siyabonga. Angithathele ithuba ngibingelele the father of the house. For this one, thank you so much. No mama, we appreciate you as the body. Hallelujah. Ngibizela umzimba kaNkulunkulu. So siyabonga kakhulu. We appreciate you. I love you personally. Hallelujah. And I can attest. Musho logo benikhona musho futhi ukuthi uJehova unami. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. And then I wanna greet once again abafundisi bonke abakhona bala ekhaya leadership yonke. uNkulunkulu anibusise kakhulu bazalwane. And also I just want to greet, not greet per se, but acknowledge the graces that were in the house before me. Hallelujah. Ngibonga umfundisi ke obeka khona. Hallelujah. Bakhona ke evangelist Lukele. Man of God siyabonga your grace. Hallelujah. Thank you so much, man of God. I was watching also ngisekhaya. Indeed, uNkulunkulu usebenzile. Sibonge Apostle George ehambile. Siyambonga kakhulu na usebenzile bazalwane. We need different graces. Hallelujah. Unit ayenzeki masinga unit angeke bekhona masinga acknowledge ukuthi asifani. Hallelujah. We need to come to a place of maturity. Praise be the name of the Lord. In our diversity, we must remain united. Hallelujah. In our diversity, bricks ayafana. Praise be the name of the Lord. So each and every the shade yakho. Hallelujah. Mara ngekho lapho namhlanje ngithi siyashumayela. Namhlanje sifuna ama-souls. Enye yangelinye ilanga le. Yokuthi uNkulunkulu yakhetha ukubekela itshele elihlabayo. Bese nje ayakuthi ngakhiya. Okay, I just want to appreciate as well Apostle Shaban. Izolo ngibengimbukelile incane yenkosi. Siyabonga kakhulu. Siya acknowledge as the body, and I also want to appreciate umfundisi Simon as well. Hallelujah. I appreciate again umfundisi Urwani rightness. Hallelujah. What graces in the house. Hallelujah. Kunjalo phela mawulalela mina ngedwa uzobula. Uzoba dysfunctional. Hallelujah. But you need to listen to other graces as well, so that you may come unto a place of balance. Mighty God. Hallelujah. And I also want to appreciate umfundisi Apostle Lung as well. Engekho lana ngimbingelele ngoba kunembe khona.
acknowledge grace. We are all in the same poster. We are not in competition, but hallelujah. And the grace also. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Ngilana ke namhlanje bazalwane befanele ngabe baqale ngami inceku ziyavutha. Bekufanele ngabe mina baqale ngami bathi okay ngoba fanele siqale la bese sithi uyayibona. Ngicela utshela umakhelwane ukuthi yena uyalanisana. Kodwa ngiyacela manje umbekezelele. Hallelujah. Sizoqeda kungesidala. Ayish. Umlayezo wami uyasinda. Ngizama ukubalekela to accommodate ama feelings abantu. Alinjalo izwi likaNkulunkulu. Before likwakha kufanele likulimaze. Ingakho uNkulunkulu athi awukwazi ukuhamba nalabantu Joshua bengasakhamsayizanga. Awabayinkinga abantu abanjalo. Praise be the name of the Lord. So ngilana ngizophakamisa uJesu. Yena athi Jesu makakhotha in John chapter 3 athi njengaloko uMoses ephakamisa inyoka yethu sehlala. Uthi kanjalo indodana yomuntu imele uphakamisa. Namhlanje noma ungangikholwa mina mara kunomuntu ofanele umbone. Ingakho ngikhuluma njengoJohane ukuthi asinciphe thina kuphakame. Uma ngilalela inkulumo kaJesu uthi njengalokho uMoses ephakamisa inyoka yethu sehlala. Uthi kanjalo indodana yomuntu kumele iphakanyiswe. Manje bangibuyela emuva ngicheka ukuthi wakwenze njani uMoses ephakamisa inyoka. Funa ngibuke ngoba uJesu rifera kuyo leyo ndaba. Uthi njengalokho uMoses ephakamisa inyoka yethu. Yena phakamisa inyoka yethu, mighty God. Why uNkulunkulu ekhethe ukwenza ukuthi uMoses enze inyoka ngethusi? Elithi iBhayibheli wayiphakamisa uMoses ehlane. iBhayibheli lithi uIsrayeli walulwa zinyoka ehlane. Inyoka esayithunelwe uNkulunkulu hayi uSathane. Inyoka esayithunelwe uNkulunkulu kuba idile noIsrayeli. iBhayibheli uIsrayeli makekhala uNkulunkulu waya kuMoses wathi Moses now solution lana awukwazi ukuthandazela inyoka ukuthi iphume awukwazi ukuthandazela inyoka ukuthi singabalumi kodwa kune-solution evele ezulwini ngifuna ukukhatha inyoka yethusi mawuqeda uyiphakamise but nawe ngifuna ubambe namhlanje ukuthi uMoses makakhatha inyoka yethusi bekufanele ayishaye kusikwazi to shape yethusi leli bekufanele ayishaye uMoses ayikhande bese le nyoka ayibeka phezulu elithi iBhayibheli amabheka kuyo lithi inyoka masibaluma lithi iBhayibheli iphoyizini ayizange ibabulale elithi iBhayibheli alitha ngeke balume kodwa igama elikhulu iphoyizini lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu nephoyizini angeke sibabulale ngoba babebheka inyoka yethusi le nyoka yethusi iba yi-antidote kuphoyizini. So sizophakamisa noJesu ngoba kunezinto ngeke uzukwazi ukuyinqamula kuzo kunezinto ngeke ngoba kufuneka yena kufuneka mawubheke kuye. Baba awuthi ngithi nqa uthi uNkulunkulu bakomplena kuNkulunkulu wabathumela ngenyoka eDesert. Praise be the name of the Lord. iBhayibheli lithi balunywa abanye bafa. Lithi iBhayibheli bakhala kuNkulunkulu
uNkulunkulu wakhuluma noMoses. Wathi lalela ke Moses athandazwa namanje. Kunento kufanele athandazwa. Kodwa kubizwa ukuthi amehla phela somewhere. Kubizwa ukuthi amehla phela manje. Aphela kuwe umqali nokuphelaniso khona kuwe. Baba buya baba. Yeah. Lapha nje babi nosinyo. Ngisho kancane. Yeah. Net kancane. Yeah. Le nyoka itholakala desert ama-rattle snake. Uyabona lesi esibona lesi. Uyabona? Ngikhansa kancane. I-venom yaleyo nyoka yasinjani? Yile venom eparalyze umzimba. Ithi mayilumile ungakwazi ukuhamba. Umzimba wonke ufe. Kodwa ingqondo yona isasebenza. Mind khona likhona bazalwa. Ayikho ukuthi venom njani. uNkulunkulu wathi lalela ungamathandazeli. Ngifuna ukhanda inyoka yethusi. Mawuqeda uyibeka phezulu. Ithi phembe imabe kuyo. Babheka yona. Ipoison ayizubabulala. Yini leyo buza phela nawe. Buza nawe phela. Le venom yale inyoka is a picture of the religious spirit. Nikhona bazalwane. Religious spirit. In definition, religious spirit is people trying to get right by their own strength. That is the definition of religion. What uNkulunkulu lalela ke Moses in order for them to bakhululeke kunento kufanele bayibheke kuneqiniso kufanele balibheke ngoba washo njalo uJohane wathi behold the Lamb of God. Wathi uJohane bakabona wathi abafundi bakhe uJesu wathi bhekani nali uju levana ngoba ngisosho namhlanje ukuthi sifuna ukuthi sikhululwe. Baba i-religious spirit yasinjani ayikho into engakukhulula kuyo ngoba mawufasta nawe amen wami phezulu mawuthandaza nawe mawukhula nawe mawulibelusha ithomo yana ngoba i-religious spirit kodwa into ezokwenza ube delivered from it ukuthi behold the Lamb and the yini ushu likaNkulunkulu iwushu likaNkulunkulu iqiniso eselithi iBhayibheli lizakulahla iqiniso lizakumkhulula abantu abaningi ababulawa izinto kodwa babulawa ukuthi abazi. That's why lesibizela kuya kusiyona i-religion lento esibiza kuyiyaphila bazalwane lento kaNkulunkulu iyaphila uma yakwazi ukulanda mina layakulanda khona ngempela lento inamandla lento ikwazi ukukhulula abantu enakho bapheliwe lento ikwazi ukukhulula abantu abekade belahliwe ba-right off ngoba lento inamandla iyaphila. Masiphakamisa kunesinto esizokhululeka. Masiphakamisa kunento esizosuka. Ngoba yena masiyaphakamisa yena. Uthi masimphakamisa will draw every man unto himself. Nikhona emhlabeni. All right, as fast put kumele. Mighty God. Mighty. Kodwa mangifundela uRevelation chapter 12 bese siyathandaza sizoyiqhubeka kusasa indaba uma uNkulunkulu evumile. Jesus ebazalwane iyaphila lento lento inamandla futhi usazobona uNkulunkulu iyaphila yosindiswa bathakathi usindiswa inyama usindiswa isangoma usindiswa igebe lento iyaphila inamandla ifamily basale ngathi phona I'm not ashamed of the gospel because the gospel of God is the power. I'm not
not ashamed of the gospel. I'm not I'm serving a family. I can stand and preach Christ. Yes, we are people. If I last to last in this window, if I last to last call this window, let me appear again. You lost to be so sexual, mama. So I'm going to step in on that now until we met Christ. Our God is not the God headed by Believe, but you know, the most he appears, Barcelona. We are fair. We are fair. That's what's up. Little people have food. You're going to say, "Little Baba Hamba, little Baba Hamba, little warfare, little Hamba, Wamamusa, little Kulima, Babusa, Mateo, Fena, Puena, Omasas, Lessi, Desigaga, Ufena, Ido, Ana, Uchesa, Musaloma, we go to the Kulima. That's why. But God maintain and I'm saying. But God maintain do is but God maintain and clear. You make it don't care about who you are kuluma. Goodness see the finish kuluma maso. Goodness see the finish see yeah. God see focus we. Must focus we are fair. What do you foolish? You don't understand the scriptures. To cut the long story short, little Waba Tata from the book of Genesis to Malachi. Wabon is good. Let's know the father is little Wahamba na liba ngelite. Mabe finger kona. Little Washana to ya Jula. Little Matino ageusu shane na to Baba. Ina selia shona. Na little Mabe finger tafleni. Little Cheso wa happily sigwa. Little Meshaba fulega. Jesus will restrain himself until he was Kurma Sigwa. If he was a sharp lever, not just as Kurma is of Vena. What's of Vena? Maskuluma Maya, we are fair. Can you mark the Maskulma as we are fair. That's what people at the breaking of bread appears. Yes. At the break of at the break, Makshabili police who make a flake. But I'm going to see those who want to see the police say, Kulu from other one nation, Kulu, from other one perspective, Kulu, from other one a job of sensory. Yeah. So, Baba, so he appears. Who doesn't know if I love my shoot Jaluba Kelala, who don't know if Ziak distraught. Nishokan, Nakubaman, Nikusho, Gekatu Balam no Balak, Besizan and Tabe, Bafu Israel. Who never family notice it? Who Israel began as Utialo? Women again, Miss Boy. That who Israel began as Utialo, last better business Israel, no come to Kuruku. Mamma never have Panapayana, Lama Zinale, Afuna Mulo Israel, Nanena, where Israel began as to the corner, Amata Loyal, the President Malunani, the President and Amata. Revelation chapter 12. Our is on the right. Yes. Ela Brahaso Shayaba. In the way Messi will be put. Even first level. I'll show first level. Versus Calapat. Labapesu. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi leundlu
nangezwi lofakazi babo futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. They conquered him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. And they loved not their lives. As I'm about to pila wabo, iti mamboba nengazilevana, iti kanye na testimony zabo, makata iti paipe mpila wabo, abasame bakata until it failed. First, Mr. Mubarak over an assembly. Yeah. Nadi Kasleva. Now, what is up? Kasela Levis Namshaj. Allow me to preach to you. Mara before Scala. Noba, Madi Kasaliti Bamno, Ushudi Yali. Ne, Usempi, Bamno, in time whatever you could miss or Yali. Yes, we there's a part that says, we are leaving. I need to get leave. Maraga Ibago, but family understand the woman is repaired. Yo, Bamba. I need to get Bamno. I see Kanye again. I stand on first one. Verse 1. Kwaba khona ezulwini isibonakaliso esikhulu. Kubona uJohane kuzokuphazamisa. Ungawa. Kubona uJohane uyaloba. Yeah. Nikho. And uJohane usesiqiwini sasePatmos. Nikho abazalwane. Ubona lesi and uNkulunkulu usigcinele uJohane. Yeah. Mathoba thoba upostoli nenkani bathuka kuJohane. Bamfaka ku-oil ebilayo bakaba kuzofa aphume ephila ngoba uNkulunkulu bekafuna ukugcina. Laba bafaka u-oil ebilayo, fish oil ebilayo bangamlahla uNkulunkulu. Hayi ngisho laba bangamlahla. Awuzwa kahle? Yeah. Lalela. Laba bafaka ku-fish oil ebilayo. Abangamphili. Wena uthola umsebenzi. Wena awutholi usuyo mawuphuma lokho khona lofuna ukuzokwe la lithi laba bafaka bangamphili. Lithi waloba and uloba nje bamkhipha amehlo akaboni kodwa makabhala lencwadi uthi makabona uthi ngibona ibhola futhi ngaba kodwa bamkhipha amehlo ukuthi unamehlo namhlanje ufike ukubona sibona ngendlela wenza ngayo ukuthi wena kunezinto ibonayo yakala sibona ngendlela wenza ngayo namhlanje sizovula amehlo ngoba kunendlela kukaninhle emehlweni abantu kodwa isiphetho sayo kufa. uJohane wayengaboni kodwa bakaloba lencwadi ithi wabona ngoba namhlanje kunamehlo kamoya ekufanele avuleke fanele uqale ubone izinto ngendlela kaNkulunkulu. Into yokuqala ibona ukuthi ngabona ukuthi wabonakala isibonakalise ezulwini. Wabonakala ini? Hey, ufuna ukusichaza lesibona wabonakala ini? Owesifazane embethilana. Isho ukethela ichumele lento ngiyeke. Uthi wena ngabona ezulwini. Alo likhona. Ngabona ini? Ngabona owesifazane ezulwini ne. Obhethe ilala. Ogqokiswe ngani ngena. So uzwe lo wesifazane uzwe. Lento uyibona ngokwezulu. Nikhona uyibona ngani? Emhlabeni yashintsha. So uthi ngaba ogqokiswe ngena so angeke ngichaze ukuthi ilanga lisho ukuthi lasikhipha. Ngoba kunala yakho. Nenyama iphansi kwezinyawo zakhe. Nikhona. Inyanga iphansi kuphi? Kwezinyawo zakhe. Inyanga kuphi?
and inyanga ukukhanya kokumnyama. Hello. Ibekwe kuphi? Ya iposition yenyanga ingaphansi kwenyanga. Yena ugqokila. Kodwa iposition kuphi? Inyanga. Iposition ingaphansi kwenyanga. So usathana ayindawo. Awutshela umakhelwane usathana ayindawo. Khona la bekwe isikhathi sakhe sikafiki. Ilizwe fanele siphila libele khona. Usathana siphila ngazi ukuthi fanele yephi. Ngoba iBhayibheli lithi we are to rule in the midst of our enemies. So lalela wena khona noma ngeke usathana silada banaye. Kunento esibhizi ngayo. Thina sibhizi ngophakathi sivana. Asinada banaye. Ukuthi urelease ile mkhathi ayifuni thina. Kunento esibhizi ngayo thina. Kunento engcono esibhizi ngayo. Lalela sibheke imfana kaJehova. Nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi ezishumi nambili. Sina ikhasi lesizwe. Qhubeka mfowethu. Ekhulelwe wakhala. Uyakhala lo mama Yesu. Qhubeka. Enemihelo esiba umhlungu bokubeletha. Uyabeletha lo mama Yesu. Qhubeka. Wabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Ubonakaliso isibonakaliso sika mama okhulelwe ne? Maqeda kwabonakala isibonakaliso yisho mfowethu ngiyacela. Nango uDrago. Amen. Nakho. Angithi kuGenesis kusikale ngenyoni. Hayi ngathi ku Revelation ithulile. Hayi. So, ngikukhulile la. Nale kwani ngokwesifazana. Ngapha ngokwesifazana kukhulelwe. Ukhomiswe lana wakhomiswe crown yamastaza awuthwe isikumoshela intshumela isifane lalela lethi iBhayibheli makabona isibonakaliso sikamama akadinanga lapho wabona isibonakaliso sikaDrago ngoba la kunomama khona uDrago ukhona la kunomama khona uDrago ukhona. Usathane is closer than you think. Ngoba uJobe uthi ngabona isibonakaliso sikamama bakade ngabona isibonakaliso sikaDrago mara kunento ngifuna ke qhubeka mfangeni. Nango uDrago omkhulu obomvu enamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Uma besinesikhathi bekuzochaza konke lokho. Mara ngithi namhlanje siyashumayela. Asidlule. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu. Wayikwenye nomsila. Asubuye ke namhlanje siyaqhubeka. Wasiphonsa emhlabeni. NoDrago wema phambi kowesifazane obekeza kubeletha. Ufuna legama uDrago. Kubeka mfowethu. Ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Wabeletha umntwana wesilisa ozakubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Nomntanakhe wahluthelwa kuNkulunkulu nasesikalweni sakhe somkhosi. Wahlwithwa umntwana. Mayekade ukuhlwithwa umntwana kunento eyenzeka after that. Mayekade ukuzalwa umntwana. Lithi iBhayibheli lo mntwana was caught up in heaven. Mayekade ayipheli lapho indaba. Izwe iqhubeka. Ngoba sifuna lo verse 11 ukuthi. Qhubeka. Owesifazane wayese balekela ehlane. Lalela owesifazane wabalekela kuphi? Ehlane. Izwe lo wesifazane is a picture of the church. So uJohn embona ezulwini umbona njengowesifazane. Kodwa nakafika emhlabeni uyinami lo wesifazane. Lalela uJohn ngoba ubona ezulwini. Ezulwini mina nawe singowesifazane. Mina nawe ezulwini singoba uJesu uzolanda umakoti. Ujesu akazolanda isandla. Uzolanda umakoti wakhe. So according to the heavens, mina nawe singomakoti.
noma siluwesilisa noma silowesifazane mara according to level siwumakoti tinguhlekise mawungashadanga la so okay yasiye kubeka owesifazane wayesebalekela ehlane makakade kusana umntwana ethathwa ezulwini owesifazane wabalekela kuphi siyasi isikhathi sakhe yini ihlane khuluma nami khona ibandla lisehlane manje njengoba ibandla likhona ngoba ibandla lisihliwe kulehlane ibandla lisihliwe kuphi ehlane ibandla. That's why bazalwane esontweni akuhlala abantu abaperfect esontweni abekho abantu abaperfect awufuna isonto liperfect alikho ngoba ibandla lisehlane awufuna isonto abantu abalibaze khona alikho ngoba ibandla lisehlane ngifuna ukukhuluma nabantu namhlanje abantu uhleli kwami ngoba bakulibaze esontweni esontweni bayakhuluma esontweni bayalimazana esontweni bayahleba lalela ufuna abahlebelani and ngoba size ibandla lise-wilderness lalela ngizokutshela ujesu yazi ukuthi mina nawe siyalimazana ujesu yazi ukuthi mina nawe siyahlebana kodwa kune-grace yakhona and ibhayibheli umoya kaNkulunkulu nathi. Isonto akusela abantu abaperfect isonto lifana nomkhumbi kaNoah elithi ibhayibheli uNoah wafaka zonke iy'lwane and isilwane nesilwane sine-character yaso isilwane nesilwane cabanga sowulandela ibigogo ulandela ibigogo nje ilibe liyahamba endlela kasikhathi ufuna ukungena emkhumbini ibigogo libe liyazinelalela ungayixoshi ibigogo ngoba nayo iyafuneka ngomnasi gogo kadang sewulandela intelo yaziwufana ihlupha kanjani ilibe lifike emnyango sifuna ukungena ijuliyeza imfeli yazwile emnyango lalela ungakhathazeki sonke sizongena ngoba sonke sifuneka ngaphakathi sonke sifuneka ngaphakathi ungakwatisa amakharekta wabantu lalela ulinyazama ujesu ulinyazwa abantu lalela ubuye esontweni aliubuye kuJehova check lalela ucala uzoba simila silimalanga bafundisi siphelile ngoba bayathanda ukuthi check bangabakhuluma abafundisi la uzoyibona i-check yangempela njengoba simila simela ngoba kumnandi ngoba kunento siyaziyo ubona abantu bahlele ekhaya ufadaba i-TV uhlele ufadaba i-TV ubuye liyithumela lala singabusa lezo yithumela mara i-impartation angeke uyithole and uNkulunkulu ufuna ebandleni uNkulunkulu ufuna u-fellowship i-fellowship yezokwazi ukutrayina i-fellowship yezokwazi ubona ukuthi uyakhula noma awudingi i-fellowship ngoba debo abakuhleba kubiza ukuthi ukwazi ukuthanda debo abaphuma kubiza ukuthi ukwazi ukuthanda sobona abanye abantu ukuthi wena ufuze yena bathandazela ababulalayo wathi Nkosi bathethelele ngoba bakwazi abakwenza. So iba sorry men of God ithi ngiqedelele lithi bathi laya ewilderness lalela uDrabo to cut the story short waliwa ngesizwini uMakenje nengenosi zama noDrabo namathubo wahlulwa esizwini aye manje njani wahlulwa maikada waphonsela ukuthi uko hayi akayikaphi ugagalwashe amane mkhiwadi yakalashe hayi abayila ulo usudrago and uxoshebe kuphi
exosha ubani awunayiradio kumxoshi wena ke umxoshela angikhuluma ngamadimoni khuluma ngosathana ningaya kancane sixabane kancane usathana isintanga yakho lalela angikhuluma ngamadimoni ngikhuluma ngobani ayisintanga uyazi ukuthi usathana waye izulu yalazi yebo wena lelo libona ngamehlo enhliziyo mosha yabona lelo libona ngamehlo enhliziyo yalazi apostol waye khona ungekho ayisintanga ya ukuthi abantu umsebenzi kaKristu bawuthatha kancane manje ufuna ukuthi ifanye usathana isintanga yakho and alikho iBhayibheli alikho ivesi mfake elithi where you can rebuke Satan. You can only rebuke demons. You know if you do make angel, I was woman rebuke. What to make angel mean the Lord rebuke you, Satan. The Lord. In there you see more. Ukuti sing a punch where Santa and then we are able to resist him. I'm sure hey, that's good. Hey, we samato, that's it. It's a danger. Also, let it make it. Lord, I need to follow what's my imagine. Little one keep commands in little one keep hiding. I tell the booty as of Supalowest man. I need to what? A man is a picture of the weight. This card as tempted Umpalowest man. Yes. God is when you are in the book of Genesis, assignment, and send a man kill Satan, and send us in the west and the York. Where's the was or where's the Eve? I doubt the Eve, we did not go to Guru. You tell them, right? You tell me, sure. Usakala la sabu tu yasonta we. Yeah. Oh. Kuna abantu abavusa usathana kampani kerebe. Yo. Uyabavusa. Mabefika babadanze na. Hey. Boy. Akasibi, ngathi sabantu kana. Wasi. Yo. Yebo. Yeah, that's power. NgoNkulunkulu. Yingakho kodwa lithi those who know their God. Yeah, that's bafana nabo lelibandla la abithesalonika yini la ukuphona thola khona uEfeso ngoba kwabona ukhonza uNkulunkulu ongamazi hey iadolak positive ukwatela okay to cut the long story short uzwe lithi umhlaba ne waseyiva lowesimanga lithi umhlaba ngiyacabanga ukuthi kwafuleka amanzi aphela umhlaba ayithi yesu baba bese kungena uverse 11 hayi athi ke uzwe bamnqoba ngani manje angithi uqotshiwe ezulwini so lana emhlabeni manje lithi banqoba ngani negazi lani leudla ngithi angikhamseke
eish lena ngiyasaba ukusho Facebook mara ngizoyisho nandele leli personality banqoba ngegazi lemvana alisho ukuthi bebephethe igazi Alright. alisho ukuthi mfundisi wami ngiyazi sekhaya Yeah. awena inhloshe ni Yeah. Indawo bangixosha bayingene inhloshe Okay. alisho ukuthi bebehambe belifafaza Yeah. ah Yeah. abantu obanga ukulifafaza Hey. abantu obanga ukulifafaza eradini uhulumeni akekho Hey. Amen. abantu obanga ukulifafaza endlini zabo Alright. okay ngikubuza njengoba solifafazile ulithatha bayaqala bathathi kwenza into kaNkulunkulu bayenze religion Yeah. superstition Hey. mana ke njengoba solifafaze kwakho ubuza ulithatha Hey. hayi ngibaba ngokamoya igazi usho lemvana lithi banqoba ngani lalela uzwe ngegazi lakhe and uzwe le nto engikhulumayo angithi uma ungafundi amplify uzwe iyachazela amplify ukuthi kanjani Alright. hayi ukuthi bebeliphethe bona ngoba igazi lemvana bazalwane liyabiza. Not even a mere man can touch the blood Yeah. of the enemy. Yeah. That's true. You can't. Omunye uthi mfundisi uqalileke ngimtshela. In the Old Testament, umuntu owayengena negazi in the Holy of Holies bekungu-high priest. Alifafaze kuphi? In the mercy seat. Sizokhuluma ngayo kusasa ungawani. Yabona? Ubani high bani? High Priest. ufuna ulisho lena high bani? Priest. Umpriest omkhulu. Angisho lo waseRoma, hayi ngeke ndo. Yeah. High bani? Priest. Wena ungumpriest, Yeah. Alright. awusumpriest omkhulu. Yeah. Umuntu wayene right yokuthila igazi angena kwakuwumpriest omkhulu. Yeah. Ayikho. Ubani umpriest onjani? Yingakho iBhayibheli mofuna amaHebrew lithi uJesu ungumpriest omkhulu. Yeah. Lithi wangena negazi lakhe. Kuphi in the heaven tabernacle. Yeah, njenge sacrifice. Yeah, futhi njengompriest omkhulu. Angichaze ke baqoba nje. Uza phela. Back over that. Mighty God. Fundisi wami. Banqoba ngalokhu uJesu akwenza esiphambanweni. Yeah. Leli verse for John. Okay. Kahle malithi banqoba ngegazi. Igazi likaKristu laphuma kuphi esiphambanweni. Indawo la chitheka khona, chitheka kuphi? So banqoba ngokwazi ukuthi uKristu wenzele esiphambanweni. And for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved is the power of God. So abantu ke basisiphambano mara basula Yesu. Alright. So bangoba nje. Mfake. Mhlambe siqale ku-Old Testament. Or yangishiya ngikhulume siyekwe yabona yangishiya likhona abazalwane baba siqale ku-Old Testament ngoba silana uzophakamisa yena yedwa ngenkathi uAdam no-Eva beqeda ukubona lithi balahlekelwa igxubu Yeah. That's and u-Eve is what because u-Eve no-Adam bebangathandazi. Umthandazi is a result of the fall. Laba lithi iBhayibheli njalo ekuphoneni kwelanga uNkulunkulu wayehla akhulume nabo and uzwe can I go further?
ngisho kancane uyazi ukuthi uNkulunkulu mayengehla manje mina nawe singeke sikwazi Yeah. mkhulu kakhulu Yeah. singafika nokufa uyakwazi lokho lalela ngendlela uzwe ngendlela kaNkulunkulu mayengehla manje angeke njalo makasizwisa iglory yakhe uzwisa ipeace Yeah. Yes. Yo. wena lo ibabazayo pisanyana Yes. makangehla yena yedwa angeke sibe nama-goosebumps sizofa Yo. angeke ube ne-goosebumps uzoyenza njani angeke utheni there's God lalela makangehla yena ephelele mara u-Adam no-Eva bebekhuluma naye ephelele before the fall bebe-necapacity yokuthi babe noNkulunkulu bangabi nama-goosebumps babe nengxoxo before the fall babe nengxoxo usathane wafika kuphi bazalwane in the present wafika usathane kuphi uyabona ukuthi ungamthathi kancane kuphi ufike ensimini yase-Edeni ebukhoneni kulejo abuya labatshontsha abantu usathane ebukhoneni uyemele uzwe yazi makafika uthi makakhuluma nalo wesifazane uthi mara uthele uNkulunkulu I just want to doubt it uthele uNkulunkulu and then uyaphendula lo mama uthi uNkulunkulu singazi lesasihlahla lesi bizwa lo wesimame makaqeda uya-eda uthi uNkulunkulu angayishongo and uthi uNkulunkulu singathini lokuthina akashongo njalo uNkulunkulu uthi angadliwa awuzwanga nini kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu the moment si-eda kulo noma siliphendulela sikhonza noSathane so kufanele kube yilo lona straight and then libe accurate lona izwi likaNkulunkulu umbonisa isihlahla esikhona ekudala sikhona kudala besibona mara this time uSathane ukhulumile uyasibona mara lesihlahla makaqeda ukhuluma noSathane lithi wasibona naye wasibona sihalelele umbuzo wami ngoba kudala sikhona why besingahalele before ngoba ezinye zezinto uSathane atshontsha ngazo abantu in the present ubabonisa izinto enganamsebenzi kudala lelikhona mara wena yaqala yakuhlupha manje hayi kunento ilalelayo njalo wena ubona into erong ayikho into enhle oyibonayo mawuthoma makafaka ubhaja kunomuntu omlalelayo mara babakela lithi badla lithi mabeqeda ukudla mina futhi lithi lo bebegqokile wasuka ngakhuluma kancane lo bebegqokile kwenze njani umuntu wakhandelwa ukuba sebukhoneni kaJehova uSathane yaswenza wasusa ukukhona yaswenza wasusa ukukhona ne uzimaka ukususa ukukhona lithi iBhayibheli beswa iphimbo lihambahamba lithi they had the footsteps umbuzo wakho uthi kanti iphimbo liyahamba yini yendaba leyo kusho ukuthi uAdam noEve bebenobudlelwane noJesu hayi noNkulunkulu babo ngoba uJesu uliphimbo elihamba. That's why the Bible believes the word became flesh and dwelt among us. Yingakho uma usekela ubona uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uqala into enzima akekho umuntu ongangibona phili kodwa ngizokwenza imlando ngizobeka egcwaleni idwala ke kunje and uthi hayi not idwala uthi a cliff idwala edabukile idwala edabukile ngizobeka kulo makade ngikufanele ngesandla sami you will only see my leg. So you want to learn to know Baba Bako. Never born because you want to history. Abraham. Yeah, that's true. You know, simtole palu Genesis marusala Exodus. And the one they were good Christ. And the eye of the Christ, what they were good Christ, and the eye of Christ to Jehovah Bugi, or my little Jesus.
Baba ncike Nkosi. Lithi iBhayibheli wabasusa. Lithi lezi people hamba lithi bayifihla. Yeah. Lithi lenjani? That's why bazalwane kufanele siyoshumayela sithanda singathandi ngoba the more abantu bezwa sinokuNkulunkulu abanye bayabaleka. Alright. Ngoba lente baphethe ibenza babe ashamed. Yo. Funa sibalandele. Abanye bayeza kodwa abanye babaleka. Baba sebelana ke. Lithi iBhayibheli uzwe ke. Angithi balahlekelwe idloni. Mathi bakhuluma nawe mama. Lithi angithi balahlekelwe yini? Mabe habasa alikhulumi ngeyimali. Yo. Ngikho. Alikhulumi ngama-3Ps. Balahlekelwa idloni. Bayibona bahamba balahlekelwe inkazimulo. Baba nqunu. Uzwe bayasondela abayiphili lento abayikhulumayo yini ndabaphethe religious spirit. Sihlala somkhiwa nesigreen esihle kodwa amawuthi uzofuna amafruit awekho ngoba amafruit adliwa uJehova. uJesu uJehova ufuna amafruit. Lento sibambile ikwazi ukuproduce amafruit. John chapter 15. Baba bayikhande ngayo likhona abazalwane bakhanda uzu bakhanda ini bayivala le ngikutshele kancane nikhona eTfontein usho bekushisa impepha aqala ngawo Yo. is spiritual what Yeah. ayiqali ngawo naba yaqala ngawo na Alright. balahleke uNkulunkulu baqala bathula umhlaba ngalokho yaqala ngalabo basandeni balahleke uNkulunkulu baqala bathakatha kwabena ngoba batshela ubani kufanele bayivale and number 2 batshela ubani kufanele bayivale nge-victory. Yo. Baqala manje bathakatha lalela ukuthakatha qali ngawo nomthakatha ngimsoli manje ufuzile. Yeah. Ufuza umama nobaba wakhe bakwAdam noEva mabalahlekelwa idloni kwangena ukuthakatha ngoba wonke umuntu ongekho uJesu noma babulungile noma babunekhizeke lalela uyisona sinekhizeke noma baburight ubingelela wonke umuntu uyisoni sinekhizeke futhi thaka sithakatha. uJesu wasithola sithakatha ngokungalala ebusuku ushisa izinga eqali nawe yaqala ngawe. Njengoba ufuna umsebenzi uyenyangeni eqalanga ngawe nawo bakufaka ephingeni. Yiko ufuzo njengoba ubamba indoda ngedliso hayi akusuwe hayi mina bengithi asikusona ungawani. Alright. It's not your fault. Yeah. It's not my bad. Njengoba sayithole ezolweni akusifontein Yeah, that's true. abazali bethu mara baba sesikhathini akithi uzwe ke anifuna ke uzwe uNkulunkulu makabamemeza adabukuphi ayisho hayi Nkosi ngilapha Nkosi uyifile hayi kubekanga bona usuke kuposition akithi Yeah. right baba uzwe udlile yini mfowethu ayi baba ngisokoze Yeah. yini manje unomfazi ongeke. Yo. Alright, mfazi wenze njani inyoka inkosi uyabona. Yeah. Alright, kulana ngena khona uGenesis chapter 3 verse 16 akithi. Yeah. Mara sikho lapho namhlanje. Silana ke namhlanje. Uzwe ke. Ufuna ubambe la yethu. Bamba inact uNkulunkulu ayenzayo. Alright. Akazange athi khiphani lezi zihlahla. Yo. Uyasebenzela uNkulunkulu. Zikhishwe nguye. uNkulunkulu wathatha i-accountability wafuna isilwane e-Eden wasihlaba bekufanele kuchithe igazi ngaphandle kwegazi redemption ayikho bekufanele ensimini yase-Eden kuchitheke igazi and kufa isilwane and
ula wama uAdam noEve ula weNkulunkulu ingakho uJesu akabulawana ubula weNkulunkulu ingakho uJesu ukuphila kwangizobeka phansi ngiphinde nguthathe amena beko uNkulunkulu wathatha accountable wathi dalela ngiba angeke uyisindise wena uthatha ungathandi ngisindise wena uNkulunkulu asenza kwahlala manje qeda ngoba khandela amalenda point yabona point phela ifik nawe beyikhona ekhaya ngisho lokho shaka ngomani ushayikhoda lalela ngoba khandela uNkulunkulu wasusa i-victory wabakhandela umbuzo wami uthi lesilwane uNkulunkulu asihlanga lokuJesu wabagqokisa kodwa uzwe bekufanele bafike ipain yokufa ngoba badlina nje ngoba if asange bafe bebengeke bakwazi uku-embrace ukuphila futhi that's why mabeqeda ibona bekufanele kwenzeka uGalatians chapter 4 verse 4 in the fullness of time Christ came and died for but manje akakwazi ukwehla ngoba aba-understand ukuthi kwenzakala they needed to go through a process of time. Umbuzo wami uChrist nesiphambano abahlukani tshela umakhelwane uChrist nesiphambano abezinjani nale kunento fanele uyazi ngiyacela ungathathi ibusiso kuphela ungayazi le they will draw you away from God. The greatest miracle you can receive is Christ. I'm telling you. Today I'm here to tell you that uChrist nesiphambano abahlukani evangeli umbuzo wami uthi lesilokho esahlatsha right singakwazi ukuthola isiphambano la ngoba uChrist nesiphambano bezenjani. That is the reason why uChrist wazalelwe endlini yekhaphetha ubaba osebenza ngeyipikiri neplanga so that also ngoba he was a firstborn bekufanele athathe ibhizinisi kababa akasebenze nobaba so afimene simhlaba leyipikiri ziyamkhumbuza idestiny yakhe so uChrist nesiphambano abahlukani so umbuzo wami uthi siyisiphambano ethi imvana yabulawa ne and then the Bible besithi idini bekunomfula owo mawuphume idini bowuhluka kube yi4 and then that was the cross so uChrist nesiphambano abahlukani yingakho basikhumbe nikhona yingakho uChrist futhi anisiboleke yingakho uChrist umama kaMoses kufa abafana nithi umama kaMoses wakhandela uMoses iark that was Christ bazalwane nakamkhandela nithi wamfaka phakathi wamfaka kuwo nomfula la kulawela khona abantwana. That is Christ. Ngisho kancane ngokuthi umama kaMoses wafaka uMoses kuphi la kufela khona abantwana hallo buya mina sondela wamfaka kuphi njoba wena sofuna uhamba nje ngisho wena njoba sokuthi baba ngithathe manje ngikhathele lalela iBhayibheli lithi uMoses bamfaka kuphi la kufakwa nabantwana but indaba ukuthi bamfake la kufa khona abantu uMoses wathi and uzwe mfundisi uthi mawuthi uChrist akahlukane nesiphambano inganisimbonile uExodus chapter 12 siyaya ngala uExodus chapter 12 lithi iBhayibheli uNkulunkulu makazokhipha Israyeli eGibhithe uthi gcinani iwundlu and then iwundlu ligcine for 14 days before then maqeda manje nidli ikhanda nidli ngaphakathi nidli inyama and then nidli njahini nire kuphuma amithi ngoba ukuphuma kwenu will be your first month so anahambi ngeenyama zabantu will be your first month so mina ngidlile calendar yenu so iba uzwe leli udla bayigcina without spot or blemish leli udla bayigcina for 14 days unumber 14 7 times 2 u7 perfection u2 weakness so how udidla lona liya perfect so you are not perfect ngaphandle
indaba yathi igazi. Thathani igazi lomuntu ke. Yazi lenze ningaliphathe ezandleni. Amina. Ningaliphathe kuphi? Lithathe instruction. Ne? If bekukhona uIsrael ongathathanga instruction beka sentini. Whether Israeli or not, inking instruction. Dlanini ikhanda ne? Ikhanda lichaza ukuthi cabanga njengaye. Udlili ngaphakathi lichaza ukuthi fanele ushintshe ngaphakathi. And udlinya uhambisa okwakhe. Mara uzithatha igazi ke ne? Nilidobise kuma doorpost. Yalisu. Ne? Nilidobise kuphi? Verse 12 wakhona thike. Ngizondlula mina bani uNkulunkulu. Ne? La kunganagazi khona kuzoyenzani? Ngizobulala. Ayithi ngisho. La kunganagazi khona kuzoyenza njani? Ubani uzobulala bazalwane? Khulumani nami uba usathana? Ubani uzobulala? Nginombuzo ke. Senginombuzo ke. Nginombuzo. Igazi li protected from bani? Yeah. We should take us protect us from God, not from Satan. Yeah. Our amen again is on. Ngoba ngaphandle kwegazi ulaka kaNkulunkulu phezulu. Yeah. Lingaku John chapter 3 amaverse 2 lithi ongana ndoda akanakuphila. Kodwa ulaka lukaNkulunkulu phezulu. So ulaka kaNkulunkulu belifanele lithelwe kuKristu esiphambanweni. Lalela ke. Kungenze ucabanga ukuthi impilo yakho ayihambi mara kunento ofanele uyiphone. Yeah. Uyazi usindisiwe. Yo. And there's a great testimony at 11. When usindisiwe. Mara lalela ke. Ungawari ukuzophatha kahle emhlabeni ungakhatha bengikusho nje ukuthi lalela. Ungabi busy ngama benefits ukhohle umsebenzi. Ngoba seek ye first the kingdom and all shall be added. Abantu bafuna ama-edition yet ngoba mabeqashe emsebenzini baqashela imandate mara ama-benefit bazobuka. Yo. Medical. Awusebenzeli i-medical bayabuka. Yeah. Awuthandazeli i-medical bayabuka ngoba ama-benefit. Inkinga sinabantu abafuna ama-added mara bafuna ukubamba imandate. Bambake mina. Fundiswa ukuthi alright, asibambe singiyaqedile. Tshela umakhelwane umani uma la sengqedile. Hayi, isikhathi kumele. Hayi, isambile bazalwane. Hayi. Nikon. Right. Ngicela sivale namhlanje. Ngicela sivale. Hayi sivale isikhathi sami. Ngicela sivale namhlanje. Kandaza ukuthi ngibuye ngale ndaba kusasa. Yeah. Ngicela sivale. Angithi ngikhona kusasa. Yeah. Ngicela sivale namhlanje. Sizophakamisa abani? Fanele uphume la uzazi wena. Yehlisa kancane. Fanele uphume la wenze njani uzazi. Umazi uNkulunkulu noma ekunikile noma engakunikanga ngamazi ukuthi. Ngoba namhlanje usathana abantu baxoxa ngezinto. Yeah. Namhlanje usathana abantu yabablessa in an exchange of their souls. Yo. Abantu abazi ukuthi babephi noNkulunkulu abazile fanele bayibonge. Ngesiphakame. Sishawe isikhathi. Awuphuma la uthekela lokufundisa isikhathi kakhulu uyahluka. Eshizama ubule kusasa. Awuthekela ukufundisa uskipper late. Sasa ngiyakuthembisa. 45 minutes siyaqeda. Ngiyakuthembisa Stonesboro. Mina ngashumayela 3 years na stop. Wow. Fundiswa. Ngeke kuyenga la namhlanje. Amen. Awuphakisela. UKristu yini? Lalela ungaphumi la ungakho uKristu. Yeah. Mawazi ukuthi awukhumbula ngelotho la ngumamkela. Ngicela use ngaphambili masinyane. Angikhumbuli ngelotho la ngumamkela.
asifuni thina sithi singcwabe iqhawe kanti uJesu uthando qhawe bayamshisa esifo. bekahamba isonto akazange asindiswe. Thina sishaya ithobusha sasidansa naye mix. Kodwa masisindiswe sonke, let's give God a hand of praise. Baba siyabonga izwe lakho linamandla liyaphila ngalo awusimsetari yaseLebanon ngalo Baba sibaba in the name of Jesus Christ izwe lakho enhlizweni yakho yona sho njalo Baba what at the breaking of bread you appear sibokuthi Baba you shall appear kuloyo nalo wasizimo zabo wasilabantu lakho siyabonga Baba ukuthi wena you shall appear, and when you appear mighty God you judge the men of sin in our lives. Siyabonga Baba ukuthembeka kwakho akekho linganiswa nawe in the name of Jesus Christ. Amen. Let's give God a hand of praise. Hallelujah. I can share it with you. Yeah, leli banda labapostoli nikona bazalwane. Yeah, it is the Church of the Apostles. We thank God sifile. Amen. Join us ke bazalwane kusasa ke uzobashumayela enza konke uNkulunkulu athakwenza. Amen. Nikona bazalwane. Uyasithanda uJesu. Hallelujah. Sasa 5 o'clock intercession ngo 6 bazalwane siyakhonza uma iwedi ivuma sibuyela phakathi emkhumbini kaNomhlophe. Haleluya. Zizokhala nikhona bazalwane. Yes, singavala amehlo ethu ke bese sibonge inkonzo. Sibongile Jesu ukhulume kahle sikuzwile egameni lika Kristu Jesu izwi lakho malithole indawo emphefumulweni yethu. Egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu saphuma sifihle babo wethu namandla lisho njalo izwi lakho lethu uphila kwethu ufihlwe kanye noKristu kuNkulunkulu emaphakadeni. Thatha udumo olufanele in Jesus name. Amen. Right. Bye bye. See you tomorrow.